Ungizwe Mchunu usephumela obala ngokuxoshwa kwakhe kwi-March and March. Uthi uJacinta noPhakela Umthakathi basebancane Nkosi yami basajabulela udumo, okuyinto yena angasenandaba nayo. Bahlongoza ukumxoshisa emsebenzini untombazane oqophe ivideo egxeka ukuxoshwa kwama-illegal foreigners. Kanti imbongi yasemgungundlovu esencane nekhono elisimangaliso uLindo odume ngelencwadi yenkondlo usekulungele ukuqashwa emcimbini emkhulu. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no TK Zuma, sanibonani. Ungizwe Mchunu usephumela obala ngokuxoshwa kwakhe kwi-March and March. Uthi uJacinta noPhakela Umthakathi basebancane Nkosi yami basajabulela udumo nerelevance. Umacingwana ukusho lokho izolo kwivideo ayiqophe ezama ukucacisa ngokuthi uyazi uthi umacingwane ngeke phela kuze kumashwe forever bakwethu. Yabo uzama ukuyicacisa nje leyo ukuthi manje ngasangibone emgaqweni sengiyi-right vele. Ngiyadlala. Uthi lalela uthi manje ngasangibone emgaqweni ngeke size simashe forever. Ngicabanga ukuthi urefer kule nto yangolesine yabo ukuthi njalo ngolesine siyamasha until ugovernment azasiza ukuthi sithini. You understand? So uthi ke yena ke ngiyababona kophakela bakaze baboshwe Nkosi yami benoJacinta kubona it's still about udumo, uyabona irelevance ukuhlale bekwe iyena yamkhonto ngeke uyenze lutho. Uyazi ukuthi Sixolise nayi lempungushi futhi likhuthaza ukuthi abantu bokufika bahambe abangenamaphepha. Sikuthokozelile kakhulu lokho futhi manje sekuthele ithelo ngoba iqiniso limile as much as singakuzuzile konke kodwa futhi we can't march forever. Iqiniso limile lelo, iqiniso lonke, iqiniso lodwa, iqiniso lelo ngoba asinayo inhloso yokucollapse economy. Futhi ngikhuluma lokho njengesenior yomuntu okwaziyo ukuboshwa abafowethu silitha nabo yonke lento ukuthi adewethu Mangobese noPhakela Phakela abalazi ijele, and futhi they are junior to me. They are excited about every situation, limelight, relevance. Bahlongoza ukuyixoshisa emsebenzini intombazane eqophe ivideo igxeka ukuxoshwa kwama-illegal foreigners. Lesichaparapa senze yonke le video sikhuluma yonke lemfeketho sigqoke i-uniform yomsebenzi nantu udaba. Ngoba nisaba ukuthi anikhona ukusithakathi, ngoba nibona ukuthi anikhona ukusimoshela lokuthi, ngoba anikhona ukusimoshela impilo yethu. Awufe lo mkhubo wokuxosha abantu ekhaya. Imbongi esencane yasemgungundlovu enekhono eliyisimangaliso ogama layo linguLindo odume ngelencwadi yenkondlo usekulungele ukuperforma nokubhukwa emcimbini emkhulu. Lembongi esencane nethalente eliyisimangaliso esinesikhathi futhi eside yenza lo msebenzi wembongi ithi sekushaya isikhathi sokuthi manje iperforme noma ibhukwe iqashwe emcimbini emkhulu. Kucelekala abantu baseNingizimu Afrika ukuthi bayilandele ezinkundleni zayo zokuxhumana. Igama layo uLindo incwadi yenkondlo uyozwela wena unqambothi oliqhamuka kulomfana osemncane. uNkulunkulu namandla wonke shembe yisewabo bonke abamkhonzayo. Lukagane ngalozinde kasilingani nabasemhlabeni. Shembe ngicela ungihlambulule ngingene endlini yakho engcwele. uNkulunkulu namandla ngicela ungiphe inhliziyo emhlophe njengengubo esigqokayo singamanazaretha. Kungabi isivatho nje sokufihla umzimba mangifuna ukubukwa emhlabeni kepha kube amandla sezulwini. Ngingadeleleki ngalobu buNazaretha kepha kube luphawu lwensindiso kulapheka abagulayo.